UDuduzile Zuma ucishe wayiqeda imali ze-MK Party ePhalamende. Wazidla, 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 wacishe wayiqeda uDuduzile Zuma. UDuduzile Zuma akazwani nobaba uJacob Zuma, ugedle ihlekisa, uMsholozi, okuwubaba wakhe. UDuduzile Zuma nobaba uJacob Zuma abazwani ngenxa yokuthi uDuduzile Zuma wayeziqeda nya imali zoMkhonto weSizwe ePhalamende, zifakwa kule account le kaThalente, zifakwa kwi-account kaThalente, abese yilanda ngo-back door, zifakwe kwi-account kaThalente, ayilande ngemumva. Wazidla, waziqeda uf uDuduzile Zuma iyimali ze-MK ePhalamende. Namhlanje uDuduzile Zuma ulwa no-SG uSibonelo Nomvalo, usebenzisa amasosha, lezi impumputhe lezi zamasosha ekuthiwa zuwumkhonto wesizwe, zisetshenziswa ile ntombazanyana le ewuDuduzile Zuma ukuthi izicontrole lezinto lezi, ukuthi zilwe nje, zilwe nayo yonke into ezama ukwakha umkhonto wesizwe ukuthi ungabi stokfela, kunaloko ube yiqembu eli-official nelamukelekile emphakathini. USG uNhlamulo Ndlela ufike kumkhonto wesizwe, umkhonto wesizwe sewuderegisterwa kwa-IEC. USG uthe mayifika kumkhonto wesizwe, eqokwa ubaba uJacob Zuma, wafike warescueisha umkhonto wesizwe from being deregistered kwa-IEC. Namhlanje umkhonto wesizwe uyiqembu elihlonishwayo ngenxa kaNomvalo. From February or March, if I'm not mistaken, imisebenzi nje ayenzile uNomvalo, efica kumanhlalunhlalu, ku upside down, bebhizi oDuduzile Zuma bedla izimali zomkhonto isinomi kanjani, becontrola umkhonto ngamasimba. UDuduzile Zuma, oSG baphambilini ebadonsa ngekhala, kuyena odetectayo ukuthi lo SG uyaxoshwa, lo uyahlala, lo uyaxoshwa, lo uyahlala. Any SG omelana nezinhloso zikaDuduzile Zuma ubexoshwa emkhontweni. Nina bese nithi ubaba uMsholozi uxosha abantu, kanti bekuyimisebenzi kaDuduzile Zuma, isikhohlakali sentombazane eyiwele. Siyabonga Duduzane mfowethu ukuthi ubile insizwa, awuzange ulithathe iside likadadewenu, awuyanga ngokuthi iwele lakho, kodwa ubile insizwa mfowethu, walimela iqiniso Duduzane. Ngiyabonga Duduzane mfowethu. Duduzane, ngiyabonga ukuthi ulimelile iqiniso, wangasayida newele lakho, wangaya ngokuthi usisi wakho yiwele lakho, wathi wena uzolimela iqiniso. UDuduzile Zuma isigebengu lesi esadayisa ngezingane zabantu eRussia. Namhlanje leso sigebengu esuDuduzile Zuma sihlangene noNhlamulo Ndlela. UDuduzile usebenzisa amasosha lawa omzabalazo, bese kuthi isigebengu lesi sekhanda, ikhanda elikhulu leli, ubhazabhaza leli ikhanda lelincegela, unogolantethe wencagela lo owuNhlamulo Ndlela, noyise igebengu, uyise kaNhlamulo Ndlela iphara, isigebengu, isigila mkhuba, ibhantinti leli eluyise kaNhlamulo Ndlela, lihlangene nendodana yalo uNhlamulo Ndlela, kulwiswa uNomvalo. Uyalwiswa uSG uSibonelo Nomvalo, ulwiswa uNhlamulo Ndlela noDuduzile Zuma. UDuduzile Zuma usebenzisa amasosha omkhonto. UNhlamulo Ndlela usebenzisa iSunday Times, iphephandaba. Kukhona nalo mama lo kwalomama lo mfazana lo owayekade ebhizi exoxa umlando la, exoxa umlando wamasimba la kuma socials. Lo mama lo uKhanyisile uhlangene noNhlamulo Ndlela. Njengoba ngikhuluma, lo mama uyi-MP. Njengoba ngikhuluma, kumele axoshwe lo mama, lo mfazi loyo kumele axoshwe lapha eParliament, kumele axoshwe uKhanyisile. Khanyisile bani konje? Lo mama lo wayekade nje exoxa imilando nje, ebhizi nemilando, ebhizi nomlando. Lo mama lo uKhanyisile ethi abelungu this, abelungu that, yabo, wayebhizi nalezo zinto nje against ama colonizers. Kuyinto enhle namhlanje uhlangene nezigebengu oDuduzile Zuma ukuthi akumelwane no-SG, ngoba u-SG ufike wavala ompompi bokuntshontsha lapha emkhontweni. U-SG uNomvalo, isono nje sikaNomvalo ukuthi ufike wavala imithombo yokuntshontsha kukaDuduzile benoNhlamulo lapha emkhontweni. Zonke indlela nama systems abebentshontsha ngawo, abazicreatela wona ukumilka imali zeMK eParliament, uNomvalo usibonela uSG ufike wavala thaqa. Isono sakhe ke leso, njengoba ubona lezi statement nje namhlanje sekuthiwa uphucwa amandla. Khona into esibizwa ngokuthi i strategic presidential team, amasimba ento strategic presidential team, sekuthiwa iyona ke nje manje eyiqhude lapha emkhontweni, ewungqoshishilizi, ubuthuvi begolo. Yini yona lo masimba lawo? Yini njalo imikhuba kaDuduzile Zuma noNhlamulo Ndlela? Amasimba abantu lezi nje zaxoshwa emkhontweni, zibhizi zifighter back, yabo nje. Lencwadi le ekuthiwa uSG manje uphucwa wonke amandla, sekukhona into ebizwa ngestrategic presidential team, imqondo kaDuduzile noNhlamulo Ndlela le, nalo mama lo okumele axoshwe, Khanyisile lo oyi-MP lo engimshoyo. Ngiyakhohlwa yama details akhe phela, kodwa ngizowathola ku part 3, ngoba upart 2 lo. Ku part 3 ngizobuya nalo mama ephila. Siyayazi meeting ebebeyibamba izolo yokuplotha against uSG uSibonelo Nomvalo, siyayazi leyo meeting. Nhlamulo Ndlela, siyazi ukuthi wena usebenzisa iphephandaba iSunday Times ukulwa noNhlamulo, ukulwa no SG uSibonelo Nomvalo. Wena Duduzile Zuma, siyazi ukuthi usebenzisa amasosha omkhonto wesizwe ukulwa against uSG uSibonelo Nomvalo. Kukhona insizwa yalapha eMtubatuba ekuthiwa yakwaZungu, yeah, if I'm not mistaken. Khona lensizwa yakwaZungu lapha eMtubatuba ekuyiyona ehambisa ama fake intelligence report kubaba ukuze kuzomelwana no-SG uSibonelo Nomvalo. Lensizwa le ekuthiwa yakwaZungu ehambisa ama fake intelligence report isebenzisa noma isebenzisana nalo oyi head of presidency wakaMbambo. Le ndoda leya kaMbambo ewu-advisor kababa, eyi-head of presidents, iyona evula okhiye ukuthi lezi gilamkhuba ifinyelele kubaba ziyomsayinisa amasimba. Ingakho-ke sithi amandla ka-SG Sibonelo Nomvalo awabuyele kuye njengoba enjalo. Mawangadliwa amandla omuntu owakha umkhonto.